Good Friday special. Umkhulundebe wethu une special sound Good Friday. Wonke umuntu ofisa ukuphakanyiswa asebenze ebhizinisini lakhe ayibone imali bizakhe lithuthuke. Wonke umuntu esakhathela ukusebenzela umlusi afuna ukuyisebenza yena. Wonke umuntu osena sakhathela ukuphila ngenthumount. Wonke umuntu osena sakhathela ukudiphendela endodeni yakhe safuna ukuyimela naye njengomuntu wesimame ayisebenzela ekhona. Wonke umuntu othena imali ayihlala esandleni sakhe. Wonke umuntu othena unamaphupho uneyifiso sokuzibona phila impilo phesheya kamalwandle ahamba ajubulana abona indawo abe nemizi abe nemoto abe nakonke. Wonke umuntu othena unemfuyo ufuna imfuyo yakhe ukuthi yande imphilise bese iphilise nezingane zakhe. Wonke umuntu othena uyafisa ukuphila kodwa ayifundi nobungozi. Umkhulundebe wethu ukuthi zonke iziphakamiso zakhe Good Friday special sondela ngo10,000 rand uzokwazi ukuthola sakho. Uyazikhethela ukuthi ufuna siphi. Kodwa kubalekile konke ukuthi ukhumbule umkhulundebe wethu ufuna ukuthi into makayenza ayenze ngokuqopheshe futhi nangobunono. Kubalekile ukuthi ucane sihlole kuqala sibone ukuthi lento ekhethayo ngabe wena uyakhetha na. Ngoba kuyenzeka ukuthi into uyifuna ngathi uyayifuna bese ke into ithi ngana bobungozi iphinduke ubungozi mayifika kuwena ngoba wena ayikufunanga kodwa wena uyifunile. Ngakho ke mkhulundebe wethu advice wonke umuntu ozofuna isiphakamiso sa Good Friday njengoba kuyispecial esikhulu kangaka uthi sicala aqale fika hlole sizokwazi ukuthi lento ayifuna yona iyamfuna na. Abafundisi bayamenywa, ama-businessmen ayamenywa, nosebenza osebenzela umuntu osakhe osebenzela umuntu uyamenywa. Ngithi mina yekela ke manje uvuke ekseni uyoyenzela enye indoda imali zivuke ekseni uzenzele wena imali. Phakanyiswa ngesiphakamiso esikhulu kangaka sa Good Friday special only for 4 days. Siyaphela emva ka 4 days. Good Friday special sesiphakamiso zonke ngokuhlohlokana kwazo uyayikhethela ukuthi ufuna siphi. Mkhulundebe wethu uthi uyakunikeza sona esandleni sakho ngo10,000 rand kuphela uyobe usuphila ke manje uyenzela ikusasa lakho nezingane zakho ukuze lingaphinde kuze lihlupheke emndenini wakho. Uyobe sokhanda ke manje umfula okuzophuza izikulu nezizukulwane amanzi empilo, amanzi encebo, amanzi omnotho, amanzi empumelelo. Ngakho ke impilo yakho esandleni zakho mntwana sekhaya. Wena ozaziyo ukuthi uyafisa ukusebenzela umuntu uze uyoshona noma uyafisa ukuyimela, uyafisa ukuyibona imali, uyafisa ukuba nenqola, uyafisa ukuba nomuzi kuninohlala emqashweni, uyafisa umuzi okowakho nawe uthi ngekhaya kami. Yamacala ethi sondele yakumema Good Friday special siyaphela nge6. Mangidilika ukhumbule ayinkinga nesixazululo ukuze libe inkinga kusho nesixazululo.